impilo yegazi. Maduze nje zikwazi ukukhuluma. Nganyakazi ndoda uzosuka ithununu. Suke uhambe uyoqoqa ingqubile ngenqaba yakho kuningi kusamele sikuxoxe. Ndoda ngabe ubani owakwenza isihlungu esinje ezekophisi? Ukukhuluma ukakwazi kodwa maduzane uzobusukwazi ukukhuluma. Nabona kodwa ukhanyisani ukuthi bamshaya kanjani? Cha bamshaya kanti bayenza isihlungu. Kodwa khanyisani bamlayile ngoba makuyoliwa wayehlezi ethuma mina ngoba ngangikwazi ukushayana. Kodwa ngesikhathi sengifuna imali yami benomngane wakhe abazange benginikeze. Hayi angiyazi-ke le. Hlekani-ke yona nezinqaqono. Incwadi engithule kini nama ngwazange uyifunda and ngikumabhedebhede futhi unombuzo akekho. Akekho? Ya akekho. Yo, le ngathi ayingangami, ngathi ha. Okay, singalokho sibukane uyakwazi kulo? Ngathi awuzazi ufuna ukuthini, uyathanda ngikufundisa? Yimina uNombuso ubhalile. Bengisaba ukutshela lokhu ngoba ubuzovela uphoxeke. Ingakho ngivele ngathi ngikubhalele le ncwadi. Nombuso, mina ngisuyuma wakho, ngibusisi wakho. Into ayenza ukuthi ungibize ngoba wakho ingoba wakhuliswa yimina nothi. Yimi ubhalele le ncwadi ubusisi wakho ubhalele Nombuso Ntuli.
bese uyamshaya. Oh, kanti kulula kanje ukulwa. Siyabonana. Hayi lula lento mfethu. Shala ngokuthi uyakwenza. Aya siyeke papa mfethu sixabana siyeke. Mfethu, ayikhumbula le ngane le yangigabha kungiqoma. Ya mfethu ngiyayikhumbula le mnyamanyana. Yona mfethu. Uyayisaba yini? Mina. Aya ngisabi. Ya mfethu ngifuna ungishayele yona ngigabha kabi le ngane. Ya ngishaya. Alright. Yes,